Angazi nje yami lento ngayiqalapha, angazi ukuthi uzongizwa kanjani. Kodwa angithi uyazi ukuthi mina nawe sabangani sisuka kude. Sure bra, manje wabe ngathi userious, ngathi ngehlisa i-TV. Sure. Ngoba wazi ukuthi mina nawe sisuka kude. Ngicela ukuthi lento engizokutshela yona namhlanje ungayithathi kabi, ungayithathi ngesandla sokunxele, uyizwe kahle. Sengihluphe kakhulu, sengihluphe isikhathi eside. Shosho, khuluma bra. Ngibona ngizwa ngathi nginemizwa for wena nje yami. Like ubungani bethu. Ah, njami usuyahlanya nekhanda sini. Ubungani bethu ubungani bethu akunginelisi, sengikuthanda more than umngani wami. Ah, njami usuyagula nekhanda sini, usubhema intashi na. Ngiyazi ukuthi koba nzima mfethu ukuthi lokho ukwamukele mhlambe noma ukuzwe ngendlela e-right. Kodwa nje yilokho ebengifuna ukukwazisa khona ukuthi bengakujabulela ukuthi mina nawe ubungani bethu sikukhuphule sikubese kwenye level. Ngiyazi ukuthi koba nzima. Kodwa singakhuluma ngithi uyamazi nje uzama sini manje, wasugula manje wafa. Yazi angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ungi-understand. Angithi uyakhumbula ukuthi mina nawe masindawonye uvamise ukubona iy'thombe mhlambe zabantu besilisa beqabulana njani njani bejola. Sure. Ya, namhlanje ngeke ngitsho ukuthi mhlambe mfethu hayi izinto mfethu like ama-friends noma abantu nje mfethu ojwayelene nabo sini mfethu. Angithi ukubona. Wazi kahle nje mfethu ukuthi mina ngidla inhlanzi mfethu. Wasengikhulumela amasimba manje sini. Ya, ngiyakwazi lokho mfethu, futhi ngiyazi ukuthi kuzoba nzima. Kodwa bengicela ukuthi lento sizame ukuthi sikhulumisane ngayo ngoba mina ngifuna ukuqamba amanga. Imizwa for wena nginayo. Vuka vuka bafo, vuka bafo, semhlabeni manje. Hayi, wenza isilima, so ayikho lento eyikhulumayo. Uyakho. Ngicela ukuthi ungizwe phela. Ey, boya ngathi uyayivala, ngathi kunzima.